Ngixolela, xolele, ngixolele, ngiyakuxolela, ngixolele, ngixolele, athi ngiyakuxolela, ngixolele, ngixolele, ngiyakuxolela, ngixolele. Athi ngixolele, ngiyakuxolela, ngixolele, ngixolele, ngiyakuxolela, ngixolele, athi ngixolele. Niyaphila yini lapho? Niyaphila yini kodwa? Niyaphila yini? Ngidlulile emlilweni, ngaphuma ngaphuma ngashanga, ngingenile emlilweni, ongase ngaphuma ngashanga, ngingenile emlilweni, ngaphuma ungashana nonwele, ngihamba noje, ngingenile emlilweni, ngaphuma
ngaphuma ngaphuma awu bena ngingenile emlilweni wona ngaphuma ngaphuma kungashanga nolwele ngihamba noJehova. Hayi bonke igama lenkosi ncankosi alibonge igama lenkosi. Hayi kona ngingenile emlilweni ngaphuma kungashanga ngisho unwele. Alibonge igama lenkosi. Cha nkosi. Hayi alibonge igama lenkosi. Cha hayi ngingenile impela emlilweni ngaphuma ngingashanga ngisho unwele. Hayi alibonge igama lenkosi. Nkosi yami. Manini ke siqaleni ke naludaba olukhulu kunalo lonke udaba olukhona. Ngisacela nje silungiseni nalo udaba olukhulu. Ngiye ngathola ucingo. Ngithola ucingo namhlanje emini. Ucingo lwami beliphuma kwingoba amakhosi. Beliphuma lapha kumfo kaNtombela. Kuphume kuvela ucingo kade liphuma lapha kwingoba amakhosi. Yezi impela kimi yazocela into ethelene. Ikhulumile nami. Yawubeya phansi umoya yasho ukuthi hayi cha mina mfowethu angilwi nawe. Ngiyaxolisa ukuthi ngithathe ngale yandlela engithathe ngayo. Sekukhona vele nabangibonisile ukuthi indlela engithathe ngayo yikho indle. So bengicela nje ukwehlela ngenzansi. Ngixolise mfowethu. Ngukhonzile umsebenzi wakho. Ofakazela ama message ayo asekuqaleni ukuthi yayikade vele ngibhalelile njengomuntu eyawukhonzile umsebenzi engangiwenza. Kuukuthi mina ngangingayazi. Yona eyisondela kimi ngikhonzile. Kuukuthi ngangingayazi, yabo. Yabo so hayi kwenzekile lokho. Nithi ayixolise public. Hayi bafowethu. Umuntu akashawa noma eselele phansi. Hayi ifikile lokhu nje ngoba amakhosi cha ixolisile ifonini impela straight efonini. Yabo ngathinteka nami emoyeni ngoba kunama message ayo engiwabonile ukuthi yayikade vele iwabhalile. Uyabona? So ngivele ngawehlisa umoya ngoba ngibonile ukuthi hayi ibingikhonzile. Uyabona? Ungizwe wenzeni ke kuwe khona obuzayo ngeaccount ebhalwe TV1. So ngicela ukuyigodla kancane indaba kangizwe. Sigodle nje kancane indaba kangizwe. Ake sithi nje uyigodla kancane. Ngicabanga ukuthi for now isase right la seyikhona. Ake sithi nje kuyibamba nje kancane. Akukho nje konakela isiqoke endlini kusho umpume uthi block ona sifebe emsisuni kanyoko. Nobuso vuvukela ethi wena unegciwane lengculazi wadla nini amaphilisi namsisuni kanyoko nasifebe. Wadla nini? Wadla nini namaphilisi akhe engculazi waqhoba nini namsisuni kanyoko ngoba uyangijwayela wena sifebe. Lo inbox ongifayele wona wena sifebe uzongifayela inbox engabe uyofaka iapplication yokudla imishanguzo yengculazi obuyifela nje. Uzohamba uzofayela mina inbox lapha ku TikTok wami. Kumele ngabe uyafocus ulungisa uthi indaba udumba ubuso uvuvukala uba kanje uzongiphaphela mina la. Ufuna ukujwayelwa kabi mina. Aphinde nobuso omfomayo. Ngaphinde nje ungijwayele kabi njoba umfoma nje. Ngaphinde nje ungijwayele kabi sisi. Funa uyeke nje ungijwayele ngiphine phinani le comment yakhe lokade ethi siqoke endlini. Ngimphinde futhi. Iphineni le comment ngimphinde kahle. I-comment yakhe iphiniwe. Ngiphinele le comment yakhe kade ebuza ethi isiqoke endlini ngiphinele nje kahle. Funa ukumphinda kahle ngenduku nansi le comment nansi. Funa nje ukuphinda kahle sisiwami ukuphinda abantu bebeview iprofile yakho ngoba uyangijwayela kahle. Ungijwayela kabi nje. Lobuso bakho umfomayo uzobuletha la uzodabukisa la. Senze njani sikunikelele ngoba vele uyadabukisa. Senze njani sikunikelele.
uyangijwayela lento yake uthi uyangi-inboxa nje ungijwayela amasimba nje. Ubungi-inboxelani ungiphaphela? Yini ebenza ukuthi ungi-inboxe? Ngoba phela wena ungibhalela u-inbox ungijwayela amasimba. Bekuyini ukuthi ungi-inboxe? Waphinde ungijwayele kabi. Waphinde nje ungijwayele. Unesibindi. Unesibindi sokufuqa leli golo lakho uzoligcwalisa ku-inbox wami njengoba linuka nje. Unesibindi. Unesibindi. Unesibindi mntanami, unesibindi ngempela. Unesibindi. Bengisathule nje ngubukele kanti uzofika ku-live wami. Xolisile. Axolise public imtsheleni a request ezoxolisa la public. Aka request ezoxolisa la public. Kangena ezoxolisa la public. Hey, a request ezoxolisa la public. Aka request ezoxolisa la public. Niyadelela nina lapha. Ungibhalele lapha. Athi uyapepereza. Wathi kimi uyapepereza. Ngaxa-ke uthi ngipepereza ngani lo muntu? Wathi uyapepereza. Ngathi mhlola yami-ke le. Ayiyeke indaba yakhe lo. Sebhonyile. So ixolisile-ke ilokhunji ngoba amakhosi. Ixolisile kakhulu. Lokho nje ngithi angikuthule naye izothokoza emoyeni wayo. Ngicela nalabo abangilandelayo mhlawumbe akade sebeyikwatela ingoba amakhosi beyixolele niyangizwa ngithi bafowethu. Ngiyacela. Ngicela bonke abantu ade sebebamba inhliziyo bekwatela ingoba amakhosi beyixolele bafowethu. Ixolisile. Nixolele, ixolisile nje straight ingifonele. Yaxolisa nje futhi bengisanda ukuphuma la ku live ngathi bikhona ku live ngoba ingifonela impela nje ngoba amakhosi yaxolisa kakhulu, yazehlisa kakhulu, yaxolisa. Ngasho ngathi hayi mfowethu ngiyakuzwa, yachaza athi hayi no, hayi mfowethu ngiphazamile kakhulu. Ngathi hayi no, hayi ngiyaxolela yabo ya. So angicela nani nonke ningayibambeli nje amagqubu yabo. Nixolele ngamakhosi. Akekho umuntu ongena bathi akekho umuntu ongenasici noma bathi yini engenasici. Kodwa nje siyabonga nje ukuthi nixolele ngoba amakhosi. Kunjani Thobani? Kwenzakalani Yaphila manje? mfowethu. Mina Yaphila ngimbuzo kodwa mfowethu. Sawubona bhuti kunjani? Siyaphila. Bathi ngidonsa umqhele wami Ngithi nje manje. ngeke ngikubingelele mfowethu, hayi kabi, ngikubingelele nje. Ngiyakuzwa impela la ku TikTok impela ibandla impela uliphethe nje impela ngama-balls ngesilungu shisho njalo. Sho njalo hayi. Asidilizeni lokhu sokhona siqhubeni siphambili senze into eserious. Sikhipheni lo. Alikho isoka elingenasici. Yes. Alikho isoka elingenasici. Bengikade ngiphumile nami ngisawushintsha lama battery, ngangithenga ama battery wrong la. Ngihambile ngawashintsha, bangishintshele ama battery wash. Uzozwa-ke ngifuna ukulalela laba abahlezi begadi wash lami bethi ala le wash lakhe alihambi. Isikhathi si-wrong, sinjani manje si-right. Yazi inkunzi kodwa Putin ngikuhalela lapha ngikubuke bese ku-300 now 1000 kuyaphezulu fast. Lalela mfowethu, lento yokuphila mina ngayithola iyasebenza. Wena mawufuna ukuthi ngikuthwalise shona. Mina ukutshela nje iqiniso, into engayithola ingamandla. Nawe mawuyifuna ungangitshela ukhulume nami nje private uthi awunginike lento yabantu, lento even badonsa abantu. Oyifuna hayi ngiyacobelela-ke lapho. Vula ikhamera, awungakunika futhi lento leni lento yebusiness le. Ilento ayimdingi umuntu oweak, ilento yebusiness le. Mangikunikeze yona hayi awumemezeli, mawuvula nje eminyango abantu bathi kunjani lapho sisi? Ya, Ngiyaphila. ngiseswatini. Yeah. Ngilesha mbhuti ngazama ukuthi mane ngikhona kungena kuwe kunento lengicela ungiside ngayo.
Okay. Yes, kuna sisi la okay nginemfana logulako so besiye sicela ama donations. So besiye siwaceleke ka TikTok ngende live. So kwaba nasisi ke lesisebenzisa i-account yakhe ukuthi sithole imali ema donations because bamfube bangakhoni ukufaka kule account yami yase FNB because kunalabo cross border. So ukhona ke lo sisi lengimjwayele nje uhlala khona eMpumalanga. So sase sisebenzisa i-account yakhe for lama donations. Imali ke beyingena ku-account yakhe. Kwahamba isikhathi sisi sowunyamalele. Bomjwayelo uyamazi face to face noma umaselala ka TikTok. Ngiyamati face to face it's someone nje lengakhula naye kudala wasuyahamba ke uya eSouth Africa. So saye samithana futhi ngoDecember ekhaya bekunemshado Awenze kanje. Ngicela uxhumane ne-office ukhiphe isithombe sakhe khona ukhiphe amanamba wakhe ukhiphe yonke into emayelana ne-proof mhlawumbe imali makuthi nayibona. Hamba ngale uWhatsApp le number yami kwi-bio e-office bazonginikezela that case bese ngibuya nayo ntambama ngo-7 ngizobe ngiyiqula. Othi ngibona mhla ngo-7 ngizowafaka amacala. Ya, ngizolifaka ngo-7. Okay, but no siyabonga kakhulu. All right, thanks. Uma uyazi le ndaba yemali vele uyilethe ibuyise mntakwethu ngoba namhla nginanhliziyo ngempela. Mawuyazi nje le ndaba yemali please uwena lo sisi loyo vele uyibuyise transfer fast cause namhlanje angikho impela emoyeni okuncenga ifebe. Hlatshwayo Asivula ikhamera kuqala. ngivula yona mfowethu ngicela umbekezela kancane ngivula yona. Hlatshwayo Kunjani? ngiyaphila bhuti njani? Siyaphila. Hayi mfowethu ngicela ukukhuluma private nawe ngazi ngenza kanjani futhi khona la ngicela ngisiza khona. Kumayelana nani khuluma nje la abantu laba basayithanda lento yasemakhoneni. Labantu sebethanda into nje ibuyela ngoba lento yamakhona igcine seyibhekfire abantu sebefuna sebekhuluma okungasilo kade bekusele. So sesivele sishayele khona la. Nami ngumsebenzi engiwenzayo oyibusiness letoro kanje manje bengifuna mhlambe kube khona lapho ungisiza khona yabona. Hayi sokuxoxa eceleni ke lo. Uthathe le number kwi-bio mawufika kuyona ubatshela ukuthi I think ubukele lo muntu lo ufike umtshela ukuthi hayi ngicela yakhe personal number ngoba ngikhulume naye ngendaba yebusiness lami ukuthi ngicela akusize ngasamthini. Ngiyajabula kakhulu bhuti. Okay. Siyathokoza. Yebo. Hayi le impela uqinisile ifuna ukuye eceleni. Ngeke ngimtshele la ukuthi akathathe ikhanda lendiya enye into leyo. Ngaboshwa nokuboshwa. Mangathi la public akathatha ikhanda lendiya ngaboshwa nisho ukuboshwa. Ngiyalinganisa. Yeah. Nithini lapho? Usuyinyanga nawe. Mina lalelani ngintshele umuthi ngiyawazi. Lokho nje kufanele ukwazi nje kube semthethweni. Laba abandayisela umuthi ba wrong. Umuthi ufanele ngabanika mahala. Nibuye nina senzobo. Umuntu onidayisela nje umuthi wrong. Fanele ngabe umuthi nonikwa mahala nibuye senzobo. Ngithi ngiyantshela ku wrong ukudayiswa komuthi. Umuthi kufanele ngabe nonikwa mahala mase niyabuya nizobo. Ukhona umuntu mhlawumbe ocomplainayo uthi bhuti uThabane ngiphethwe umkhuhlane mina ekhaya. Ukhona uthi nje bhuti Thabane thina nesizini siyafa umkhuhlane ekhaya ukhona. Uthi nje bhuti Thabane ekhaya nesizini siyafa umkhuhlane ukhona. Okay, asenze kanjena ke. Uzokwenza kanje. Okay, noma ngathi uphethwe amalungu omzimba abhlungu. Yabo? Uzokwenza kanje. Uma ngabe unalenkinga lehlungu, khona lento le kuthiwa yihlungu,
uyalazi ihlungu umzimba obuhlungu. Okay, othi ngiyeke lento engiyichazayo ngibamba. Imithi zangoma kusukela manje azinike mahhala. Mazingafuna fokofe nibuye nizoyicela kimi. Uma ngabe izangoma zingafuni ukunika imithi mahhala aziyekele okungcono. Nibuye nizoyicela kimi mina nginitshele nemakhemesi nifene iyithenge bese niba nayo. Kusukela namhlanje sonke izangoma eSouth Africa nika abantu imithi mahhala. Yes. Kusukela namhlanje zonke izangoma eSouth Africa anikeze abantu imithi mahhala. Mangabe zingafuni nizobanika mina mahhala. Wonke umuntu oyisangoma vele ku wrong ukuthi anike umuntu umuthi ngemali. Fanele ngabe wena unika umuntu umuthi abuye sezobonga late. Bengicela nje ukuthi niye ukunika abantu umuthi ngemali. Icala kululu ukudila necala mawubhekane necala enkantolo kulula. Lula kakhulu. Kulula kakhulu ukudila necala lenkantolo. Mawudila necala lasenkantolo fanele ukuthi emini mhlambe. Maqala kuba mantamanyana. Ungayihlabela inkukhu because inkukhu ifresh and isenegazi elinukayo. Yabo? Uyithathe inkukhu. Uhambe nayo ethuneni lomuntu owumazi ukuthi unenkani. Uye nayo ethuneni lomuntu owuyazi ukuthi unenkani. Uyuphethe u2 Uyuphethe u2 ufike uyibeke leyo nyama uyishiye kanjalo. Uyibeke nje leyo nyama uyishiye kanjalo ungaphindeli elokhunje. Ungaphindeli ekhaya nayo. Uyibeke nje lapha ibe njalo. Ngo3 entatha kusekuseni. Ikhathi lezi, ikhathi iwash. Iwash lisho kukhulu empilweni. Line meaning iwash. Ngo12 khona imoya ethile ehambayo. Ngo3 kunemoya ethile ehambayo. Kuya ko4 kunemoya ethile ehambayo. That's why ngaso sonke isikhathi even nezipoke ehlupha emakhaya makushaya 4:04 zihamba abuyele emuva emathuneni. So kusuke kuyilezo khathi lezo zokuhamba kwezidalwa ezingekho. Ngiyibeke le ndaba leyo muthi. Uma ufika kuleli thuna leli uzofika kunentuthwane ephekwa lenyama and lezi intuthwane iphuma ephakathi ethuneni ngo3 ekseni. Uthatha u2 wakho. Angithi igama lakhe libhaliwe bese uyamtshela ukuthi sibonelo khuzwayo. Vuka sambe. Uphethe lo muthi lekuthiwa uvuka. Uphethe lo muthi ekuthiwa uvuka. Fumthe sibonelo vuka sambe. Uyavuka hambe nawo. Bese uyamlawula ke. Ungamlawula ngento egaywe nentulo nendlula mithi. Ungamlawula nesibhaha njengoba isibhaha sona siyiswasho nani. Kodwa usaphindele ekhaya. Lezi intuthwane uthindithele ephepheni usuku ukhanda lento lena yokuthi uhambe nemoya nje kodwa engabonakali kodwa ekwazi ukuyisa abantu phansi bizwa ngokuthi amabutho kamoya awabonakali. Kusuke kuyibutho elihamba nomuntu ukuthi kukhona isidalo esikhona esihamba na kodwa nina nesibo ingawo noma ninayo ngayigagela nokuyigagela. Bese uhamba nayo ecourt. Mawufika uyamtshela futhi uyamkhulumisa umtshela ukuthi ngimele. Hambi yongimela la enkantolo. Ungene naye ukukhuluma nawe uthi ngene ungimele. Bese uyangena wena uhlala phansi. Yonke into obidiscuss abahlule ukuyixoxa nawe bayokhuluma naye straight akumelene. And abakwazi ukugweba isipoki by the way. Ingaki icala leyogcina liphelele emoyeni ngoba abakwazi ukugweba isipoki. Kodwa kuneminye ethakwayo engengikwazi ukuyikhipha public. Indlula mithi mosixolo lela akusinyamazana indlula mithi. Uma ngabe usubuya lelo khunjeni usubuya ecaleni icala usulwinile awuphindele ekhaya. Awuphindele ekhaya. Uyahamba uyothatha
kufuneka ushiye ubeke nenhlaba eduzwane kwamanzi ahambayo noma umfula ushiye ubeke nenhlaba. Inhlaba yakho uyifake ebhakedeni uyisokhile nje ku5 liter lapho uyibeke phambi komfula. Bese uphindela khona futhi emathuneni umbuyisele umuntu wabantu ayolala. Uma ngabe icala lakho usulwinile ufike umtshela ukuthi lala ke manje ndoda uphumule. Phumula manje ndoda. So usebenzile. Uma ngabe usumbuyiselile awumbuyiseli ikhanya ilanga umbuyisela mangabe sekuhlwile. Umbuyisele. Umtshela lala ndoda uphumule. Bese uyahamba ke. Bese uyahamba kuya khona emfuleni. Ufike ugeze kulamanzi ahambayo ukuze ungeze ukuhamba nomkhokho uye ekhaya ugeza ngalamanzi lawa ahambayo. Ngale ngathi ugeza yonke insila yakhe ihamba ngithi behleli phezu kwakho yonke into ihamba nayo. Uyobona ulalufe mawufika endlini. Nithi uyayibona ke lento. That's why uma ngabe madoda nangizokhuluma into esinda. Uma ngabe umuntu uqeda kumdubula awulenzi iphutha lokumdubula umuntu mase uyabaleka. Mawuqeda kumdubula umuntu ufanele uyibeke phansi imali ecwebezelayo. Uphathe futhi novuka. Umtshele futhi ukuthi vuka sambe. Ukuze lo muntu bengeza ukuthi mabemsebenza kubo abuye ngesikhali ezobulala wena. Fanele ehambe nawe. Ulinde lo muntu lona ukuthi kuze kungcwatshwe kubo ungagezi ungenzi lutho ulinde ukuthi kuze kungcwatshwe kubo. Uma ngabe sekungcwatshiwe kubo yila khona othatha khona izinqumo zokuyombeka wena entabeni yakho emgedini umfake phakathi umlanda mawudinga umsebenzisa kuphela. Senifundisa into ejulile ke manje. Nginifundise into ejulile noma nginiyeke. Phela le inyanga zena ziyazi lento ejulile. Khamsile ke manje sithi khamsile zonke inyanga zena ziyazi lento ejulile. Hlezi iqamba manga zithi ziyazi azazi lutho le. Umuntu mangabe umdubulile umbule noma umgwazile washona awumshiyi lapho. Lo muntu uzoba ingozi kuwe. Futhi awuhambi uye kumuntu osebenza ngesintu uthi uyomgeza umdiliza kuwe engakangcwatshwa. Fanele umndeni wenza insebenzo na yonke into ubukhuluma nje negebhezi wena ulanga kuwena umuntu. Wena lo muntu lo uzobe seyamthatha uhambe uyombeka endaweni yakho ewumgede wakho. Uma ngabe wena uye empini uyahamba uyomlanda niyolwa naye empini. Ingawo mangena umuntu oyaziyo le moya lengikhuluma ngayo. Mayengangena noma emoli nonke nishwaqelwa zinywele kusho ukuthi kunemoya lo muntu angene nayo. And le moya ingaphezulu enye ibandakanye imphefumulo. Ngenze ngiqhubeke noma ngivale. Ekhaya mangabe nihlushwa imoya, uma ngabe kunemoya enihluphayo. Ake sithi ekhaya niyahileka nje niyakhameka niyabambeka kwenzeka yonke into. Fanele nihambe niyothenga lesihlahla lesethiwa isibhaha. Khona lesihlahla ethiwa isibhaha. Isibhaha nisigaye sibe imvithi. Nisigaye sibe imvithi. Mese nithatha imbawula, nibasa imbawula ekhakini ngamalahle. Bese nifaka ngaphathi endlini, bese nithatha lesibhaha lesesigayiwe nisithele phakathi kule mbawula ebusuku. Bese nivala wonke amawindi. Kushunqe bemnyama endlini ukuthi kushunqe ukuthi bububhu. Kube inkunga kuwo wonke umuntu engaphakathi endlini. Nihlale mhlambe noma i-hour noma 30 minutes. Bese niyivula iminyango. Bese kushaya umoya bese iyaphuma yonke into ukuthi kube ngathi bekusho umuzi. Iphuma akuphinde kulowo muzi kube khona izilwane ezikhama abantu, isilwane esilala nomuntu, isilwane sikwenza ukuthi uphuphe udla, akuphinde kube khona lo. Isibhaha siyintelezi enkulu exosha yonke imoya ekhaya. Noma ngithi hayi ngiyanika mahala manje.
ngithi kade ngiyitshela lezi inyanga ngithi azinike imithi mahala asifuni ukunika mahala ngcono nginike mahala uma ngabe usekhaya zijwayezeni ukuthi nonke njengamalungu omndeni hambani niyothenga leli xolo lelibizwa ngokuthi indlulamithi thinge nikhombise indlulamithi obikhona la endlini mina ngaya lapha eFaraday ngayothenga imithi lapha eFaraday lona umhlonyana ngawuthenga eFaraday ngafika lapha eFaraday inyanga zange singenze lutho ngafika eFaraday mina eFaraday nginokuya nje ngiyothenga imithi inyanga zingenzi lutho ziyakhuluma nje la kodwa zingenzi lutho mase ngifile eFaraday lona umhlonyana lo ngizonichazela imfihlo ngomhlonyana lo indlulamithi le ngibona umbala ukuthi awushintshi indlulamithi le ngazi waye reflector kanje uthi ngicima camera la indlulamithi ngathi abantu abayithenga bethenga nje indlulamithi angichazi indlulamithi kuqala angichazele ngendlulamithi umsebenzi owenza indlulamithi ekhaya nakumuntu emzimbeni indlulamithi ikanje umuntu mayeke wasebenzisa indlulamithi awukho umuthi oyokhona ukuthi umnqobe empilweni awukho noma ngathiwa nemithi emngakanani yokugqilaza abantu anisoze nimenze lutho umuntu oke wasebenzisa indlulamithi anisoze umahluko ukuthi fanele ayazi indlulamithi ukuthi isetshenziswa kanjani kodwa akekho umuntu ohlula umuntu owazi indlulamithi noyi-understanda indlulamithi ukuthi imayelana nani indlulamithi iwona muthi lo ofane nina mangabe ninomuzi nujwayele ekhaya nipheke nge-element ka-20 liter ebese niyithatha nonke niyithatha fanele niyithathe mhlawumbe ubaba wekhaya kuphela ofanele ayisebenzise uma ukuthi ukhona noma omdala wasekhaya uma ngabe khona ayithathe ayiphuze ayophalaza ngayo emfuleni ohambayo ukuthi yonke imithi nezidliso nezinkulumo nani namagama aphoswa ephuma ngaphathi kumuntu mase abephalaza emanzini eyiphalaza esho ukuthi awahambe nalomfula lo angeke kuze kuphinde kube khona amagama amabasebenza kubantu befamily angeke kuze kube khona futhi ngisho umuntu ongahlanganisa umuthi usebenzele wonke la amalungu omndeni awe aku noma athi umuntu ugaye kangakanani etwenza iziphoso zakhe ngezisebenza uma ngabe babe ngekho ukhona phela umuntu owumholi ekhaya uyena ofanele anipresent ayoyenza leyo nto emfuleni uyabona ke emva kwalowo nibe senithatha le enye indlulamithi esele ningageza ngayo mhlambe ebusuku abantu benganakile nigeze ngayo ngaphandle kwesango niphinde futhi nichele ngayo ekhaya ayikho imithi eyophinda ikwazi ukugibela empilweni yenu ngoba igama elithi indlulamithi lisho ukuthi lo muntu umuntu ongaphekwayo yonke imithi uma ngabe seniqedile ukwenza njalo umuthi ofanele ube khona ngaphakathi ekhaya izihlahla ezimbili ekuthiwa isigqiki somkhovu isigqiki somkhovu sinemfihlo enkulu ngokwesintu awukho umuthi umthakatha kwazi ukungena nawe ebusuku ekhaya mase uyasebenza awukho wonke umuntu nalabo abafaka amabhande nentambo nani uma ngabe bebangena ekhaya ngeke isebenze imithi yabo bayoluza yonke into emayelana nevalue yemithi yabo fana nawe uyabona nje mawunawo isigqiki somkhovu ngisho ungena nomhlonyana fanele ukuthatha umhlonyana wakho uthele emanzini uyothelela ngawo isigqiki somkhovu ngoba uma ungakwenzanga lokho isigqiki somkhovu sovele suphuphise automatically
Isigqiki somkhovu awusebenzi umuntu makuke kwangena isigqiki somkhovu ngaphathe ekhaya. Awusebenzi kulo muzi. Uma ngabe senaso isigqiki somkhovu ngasemnyango nangasesangweni tshalani lamaflower lawa abizwa ngokuthi omathithibala. Khona lamaflower ekuthiwa omathithibala. Omathithibala ke mawubabhekile babukeka kanje. Akusiyi into enkulu, babukeka nje kanje omathithibala mawubabhekile. Funa unikhipha ngithe kusuka namhlanje siyezwana uyenyanga nezangoma. Kusuka namhlanje ningaphindi nidayisela abantu imithi. Funa izinyanga zonke manje ziyofuna umsebenzi. Zonke izinyanga ahambe manje ziyofuna umsebenzi. Ngasho ngathi lezi izinyanga mazilibele zingiprovoke zingidelela zenzani ngiyogcina ngiyichitha ngelinye ilanga. Ngakusho lokho. Ngathi lezi izinyanga mali beledelela ngiyogcina ngiyichitha ngelinye ilanga. Ngiyabona ukuthi azingizwa uma ngabe ngisho njalo. Kodwa le zinyanga ngasho ngathi uma ngabe zilibele zingidelela zingichwenza senzani ngiyogcina ngiyichitha ngelinye ilanga. Sengiyasho ke manje ngiyachitha ke manje. Kodwa ngasho ngathi lezi zinyanga mali bele zidelela zenzani nani ngiyogcina ngiyichitha ngelinye ilanga. Sengiyachitha ke. Ngogcina ngiyichitha lezi nyanga. Angikhulumeke ngokunye okubalekile. Uma ngabe uyabanga nabantu okungafanelanga ukuthi ubange nabo. Nibanga umuzi. Mabe uyabanga ubanga nabantu ongafanelanga ukuthi ubange nabo kodwa nibanga umuzi. Thola kunabantu abadla umuzi wakini ngenkani. Nibanga umuzi. Kunabantu othuthi mhlambe niyabanga nibanga umuzi ungezwe kahle. Makuthi niyabanga nibanga umuzi kusimple. Angithi niyawazi ukuthi umuzi ukabani. Angithi niyawazi ukuthi umuzi ukabani. Uma ngabe nibanga umuzi kodwa umuzi niyawazi ukuthi ukabani. Mhlawumbe umuzi wawubhaliswe wena kodwa umnikazi wawo baphikisana nako lokakusho laba abakhona. Ungakhathazeki. Ungakhathazeki. Uma ukuthi umnikazi wawo umuzi wayishiye nawo kodwa laba bayakubangisa ungakhathazeki. Ungalwi. Lento yakhe yokulwa afuna uyiyeke ungabusalwa. Ungalwi. Thola le nkukhu lengikhuluma ngayo ihlabe uyithole isenegazi uyikhiphe egazini uyikhiphe igazi liye ngoba ilona efanele idonse edutshwana. Uhambe uyoyibeya phe kwaleli thuna lalomuntu lo owayekade ethe umuzi usale nawe. Kubeke khona. Uyena ofanele kalwe lempi yalo muzi. Uyena ngqo umuntu ofanele kalwe lempi yalo muzi hayi wena. Wena fanele uyeke. Uyena ngqo ofanele alwe lempi yalo muzi. Hayi wena. Uyena ngqo ofanele kalwe hayi wena. Mawuqeda bese uthatha ithambo lesambane. Khona lento ekuthiwa yi-advac. Isambane. Uthathe ithambo lesambane ulihlanganise ligaywe bese ulihlanganisa novuka. Bese ulihlanganisa novuka. Bese uyothola ithambo lengunguluzane. Khona lento ekuthiwa ingunguluzana. Ayihlulwa ke ingunguluzana. Uyothola leli thambo ekuthiwa elengunguluzana. Ayihlulwa ke ingunguluzana. Yabo? Blokanusia ozositshela simthume ba prophet blokanusia fast. Funa usiphazamisa inyanga, ifuna usiyekisa lento siyenza ibaluleke kabi nalokuthi sinane nabantu abaprofitayo. Ibaluleke kabi.
yonke lezi zinto lezi engikhuluma ngazo mawusemnambithi ungayoyithenga e-Ealing Road. Mawusemnambithi nje hambe e-Ealing Road nalapha ngakujantshi wesitimela uyoyithenga khona. Mawulapha ngaseTimberyard bakhona abantu bagcwele lapho bayidayisa, omama abadala ibona abayidayisayo. Mawusemnambithi uyithola lapha e-Ealing Road nangaseTimberyard. Tshela abasemnambithi eGoli relax, cela umuntu osemakhaya ongcona kutholela, hayi eGoli. eGoli nje khohlwa. Uma uyithola le mithi lengitshela ngayo. Mawuyithola le mithi lengitshela ngayo, wenze kanje. Wenze kanje. Umvuse lo muntu ngekhathi zasentathakusa. Ungasheshi uhambe naye. Umvuse ebese akithi mawumvusa uthatha lenyama leseyigcwele induthwane uyifaka entweni lakho nintuthwane ezingedilike khona. Usuyoyigala induthwane lezi uyigaye uyihlanganise nayo yonke lento. Uma ngabe usukhuluma nalento awukhulumi nentuthwane. Umoya wakhe lezi induthwane zibuye la phezulu. Ayithi zona ephuma ethuneni zazo odla inyama. Ngiyaniyeka nginiye noma ngiqhubeke. Inyanga nezangoma asiyilethe. Sicasilethe inyanga nezangoma. Casilethe. Yabona inyanga nezangoma casilethe. Sithi sicasuke ziyafa inyanga nezangoma. Sithi sicasuke ziyafa inyanga nezangoma. Kunesidina uyanyanyisa ave cika. Sasho sathi yelana umsupport uyanyanyisa mfana ave cika. Uyobanika into wrong. Angazi uthi uyobasiza ngani mase begaxele. Baniya into wrong. Hayi uyobasiza ngani mase begaxele. Abagaxele mabegaxele. Ngizobakhipha mina. Ngiyowangivuka nabo. Ngiyobakhipha. Lena ke mfowethu ithambo lesambane ikahle kahle isambane siyawugubha umgodi. Kodwa umgodi asuhlali. Isambane siwugubha kusuka la umgodi uze uyofika eCape Town singazange size sihlale. Uyayizwa lento esho. Sona wonke umuntu ozama ukwakha kulowo muzi ngeke akwazi ukuhlala njengoba umnikazi wawo ezovuka ezolwa. Ngeke akwazi ukuhlala. Wonke umuntu ongenayo uyongena aphume. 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 Until kuze kufakwe wena. Khona ezinye imfihlo engingakakhiphi until kuze kuhlale wena. Enye imfihlo ngiyivalelile. Gcwalisela nje inyanga ngiyivalele lenye imfihlo. Ngathi angiyivalele ngoba le bawuhlezi bebaleka. Befuna ukuyenza. Mawufuna ukushada umlungu phela ngithi fanele uthole nomsila wenkawu. Angisho ukuthi abantu obulala inkawu. Bakhona abantu abanawo umsila wenkawu. Umsila wenkawu phela ohlanganisayo uma ngabe ufuna ukushada umlungu nentombi emhlophe. Umsila wenkawu nentombi emhlophe. Bese uhlanganisa nonwele lomlungu. Angazi unwele lomlungu noma uzoya esaluni la gunda khona amandiya ufike ulicoshe phansi. Linganakile noma uzokwenza njani noma uzomanzisa ithishu nje ufike esaluni yamaPakistani noma yana ufike uyiwise phansi ngemistake ivuke nenywele enganakile bese uyifaka esikhwameni. Angazi ukukwenza wenze njani. Kodwa mina ngiyacabanga ukuthi lokuthinta nje kancane ithishu ufike ulahle phansi esaluni bese uphinde uyayicosha ngesitayela lokho kokusebenzela.
Lokho kuyokusebenzela ke kodwa. Hlezi ngibezwa abantu, hayi uhlanganisa uphunyuka bemphethe. Yini ephunyuka iphethwe? Ngicela nje oyedwa ongangikhombisa into ekuthiwa uphunyuka iphethe, yini uphunyuka iphethe. Ngicela nje bengikhombise, makukhona umuntu owazi isihlahla ekuthiwa uphunyuka bemphethe, ngicela ngikhombise. Musana ukami ndlala ngabantu. Ziphi inyanga nezangoma? Nathula angaka, thozani bogogo, thozani makhehla. Nathula angaka makhehla nabogogo. Zathula angaka inyanga manje. Inyanga, kwathi ngiyibona le nkinga yokungangilaleli ukuthi ibhlungu kanjani. And uyazi ukuthi izofa file entweni yobunyanga mani nganakile. Ngithi niyayibona le ntweni yobunyanga ukuthi izofa fima ngabe ninganakile. Niyayibona yini? Niyayibona yini le ntweni yokuthi uma ngabe ningafuna ukuhlonipha ukuthi le ntweni izofa fini, niyayibona yini? Okay. Asikhulumeke. Asikhulumeke manje. Noma ufuna indoda ikuhloniphe noma umfazi noma indoda ikuhloniphe, ikhonto fawuyenza. Bantu besifazane tholani umchamo wofudu. Ufudu impela. Kodwa ungalithenga enyangeni noma ekhemesi noma kuphi ngoba bazohlezi bekutshela into engekho. Thola umchamo wofudu. Cha wena umuntu wesifazane thola umchamo wofudu. Umchamo wofudu. Thola wona. Khanda lenja le. Ingaphindi ivukelwe mayini nomuntu wesifazane ngaphandle kwakho. Futhi ayikho inyanga eyoyilapha kuleyo nkinga until kuze kuhambe wena emhlabeni then mase iyavukelwa ke lenja. Khanda lenja. Mkhande lo muntu. Lento yokuthi uzolibela uthithiza ulibela uthi indoda ikulalela indoda inja khanda lo muntu. Bantu besifazane khandana amadoda enu. Ogogo kudala babe wakhanda amadoda abo. Nina lento yenu uthi amadoda nowakhanda wrong. Khanda lento umuntu uyakhandwa. Hayi nina amadoda awangakwazi ukukhanda umuntu wesifazane kodwa nina bakhandeni laba ngoba laba bafike belimithise benishiye. So sengisiza nina. Kodwa before wena umkhanda awuqale uphuze amanzi elokhunja ukhande amanzi etshelo umgodi uwaphuze uzoba nenkomo ephilayo okokuqala lokho. Uma ngabe uphuza itshelo umgodi uphuza amanzi njengesicoco uphuze half a glass ekuseni half a glass ntambama ikhekhe lakho liyakheka libuye lithi bhaqa. Aliphikiswa ngathi le tshitshi njalo liyakheka nje libuye lithi bhaqa. Ngaphandle nje kwenkingi itshelo umgodi liyingozi kabi ikhekhe lakho liyalibuyisa nje lithule lithi bhaqa ngathi intombi into alihluphi futhi noma esekuphinda alisho ukuthi uyaphindwa liyayithulela nje libuye lithi bhaqa unyanye. Uma ngabe uqeda thola umchamo wofudu. Mawuqeda ukuthola umchamo wofudu ebese uthola lo muthi abathi sibambelelo. Mawuqeda ukuthola lo muthi lo ekuthiwa isibambelelo ebese uthola lo abathi ubheka mina ngedwa. Shaqede wena mfana. Abafana nje ngifuna ubagila baphaphe kakhulu ibona labade bengibhalela bethi ngithunya uphuthu. Ngifuna ukugila nje bonke abafana obade bengiphaphela bethi ngiyashaqina mina ngizothunya uphuthu ngizothunya uphuthu na faka nama gift abantu besifazane vele nina ke manje sengingani ke manje
Mawumuntu wesifazane nje vele uyithenga igift oyithandayo futhi ungifakele. La nje vele uyithenga igift. Kuyakuphoqa vele ukuthi ayithenga igift. Phela akekho umuntu njengamanje onikhathalele kanje manje. Amadoda angafuseka ahambe maye ngasifuni. Vele laba kudala befisa ungidubula, kudala befisa ukwenzani. Yabo? Thola wena lento engikhuluma ngayo. Thola umchamo wofuthu. Uzowuthola kanjani umchamo wofuthu? Hambe etoro zelwane la kudayiswa khona izilwane. MawuseThekwini khona abaningi ahlanisa nabo abanofuthu kwabo. Ongaya nje khona uyolicela, cela amanzi phela. Uma ngabe useGoli ukhona untombazane engimaziyo senalo ufuthu olapha eParkland la eBoksburg. So ngakuxhumanisa naye akunikeze lufuthu lichamele la eglasini osukuyiphethe bese uhamba nabo. Ungathenga amanzi usuwathola emgaqweni kuthiwa amanzi ofuthu cha. Mbanyisa laba bacathi kuyadlalwa la. Ufuthu it's a tortoise. Ngazi ungalazi nofuthu. Uma ngabe ulithola lolu futhu lolu. Bamba la. Thatha lolu futhu lifake isibambelelo bese ufaka ubheka mina ngedwa. Mase ulixuba nomathithibala akwazi ukulala nawe mase engakuthithibaleli ezwe ngosisi bakhe kodwa ulala nawe amasimba lawo. Shaya ngomathithibala lo. Akakwazi ukuthi ulala nawe kodwa ulalelo osibakhe no mama kodwa wena uyisilima sakhe ulala nawe. Alaleli ifebe ngaphandle. Ayenzile leyo nto. Thola lento engikhuluma ngayo. Bese uyithatha lento uyihlanganise uyimix ukhande nje udakano olincane. Uyimixe nje uyikhandele udakano olincane. Uyezwa siswami uyimixe nje uyikhandele udakano olincane konke nesibambelelo. Uyimixe nje uyikhandele udakano olincane. Uyikhandele nje udakano olincane. Nobheka mina ngedwa uyikhandele nje udakano olincane. Uyikhandele nje udakano olincane. Lalela khona lo lento ekuthiwa upin code. Na upin code ufake. Khona lento ekuthiwa upin code. Lento lekuthiwa upin code usukukhuluma nomuntu ukuthi this is your pin code for your life. So usumfasa ukhiye loyo ngqa. Ungafika ukhulume nawo lo muntu ubunengidi oyivulile. Ugcobise nala kwingidi. Unengidi ugcobise nala kwingidi. Uma umazi ukuthi uyeza namhlanje ugcobise nala kwingidi ukhulume nawe uphethe la ugcobise nala kwingidi. La ngasemnyango wengidi ugcobise la emnyango wengidi. La inya indoda inyenye ingidi lokha ebese uthatha lo munye lo uzikope ngawo ufile lapha ngaphakathi la azothola khona mayesela umnike ngesikuni ngalelo la bese uthatha lokhiye ungawulahle emanzini uhambe namanzi ulokhe lengidi ilahle ihambe namanzi bese uyamiyeka afike la ntamba bese uyamiyeka afike la ntamba mayefika nje umgibele fast one round uqedile awuqeda umbrush ikhanda ngamafuthanyana noma ngawo lamanzi ofuthu umbrush nje ikhanda sakumenza njengathi uyamarinate umbrush ikhanda sakumjabulela uthi baby drive ikhanda awusuqedile hayi suqedile ngishe ngakopa yena khuleka angeke enze lutho kunaloko vele lento isingaphakathi ilindele umuntu usuke solindele into ezongena mase uyayibamba ngazi ugaye ngisho iscorpion usifake ukuze mayingena imbambi ngiyakutshela umuntu sosebenza ngiyakutshela ke emva kwaloko siswami esucima ifoni yakho umyeke ahamba yofeba yobuya hamba phansi ngesisu sola mawubheka ama-chat akhe ka-WhatsApp mbona ukhuluma nama yamajita ukhuluma nge-men's clinic engicabanga ukuthi senginenkinga la
mangithi ngiyakumama nje alinyaka siqobo alivuka iqobo lana mangithi ngiyalana kusine alivuka iqobo ya kodwa nje livuka ngapha ngakuwena ngale alivuki livuka nje ngala ngakuwena ngale alivuka umyeka Febe ngendlela ayithanda kodwa kusalayo angiyakwazi nokulishoka ngisho usise ngalidonsa azalenzeni ngelivuka ngisho engalibhoqa ngolimi ngelivuke umnyisa laba sebethi ungunyiswa mawuqeda umnika uhlumtshela uthi kodwa kuzofanele uhambe ekhaya lento yakhe uthi umbhebha mala ngisayizwa kahle umshintshele ukhuluma ilanguage strong uthi hayi hey kufanele uye ekhaya lento yakhe uthi nje uvela uyangilala uhlu ucasuka ushaye ngisho amakomishi uthi lento yakhe uthi uyangilala nje angiyizwa kahle kufanele uhambe ekhaya yolobola hayi angithi phela uma useyathi ibala vele so awukhanda umuntu uthi awukulalele ngaphathi kuyena uqala umthethisi akalabo namaphutha ngiyaxolisa mama ngizokwenza hayi sik-right uzomuzwa lapha hayi ngiyaxolisa mama hayi ungabisaqhubeka usuke sowutest into zakho ukuthi zinjani ngamthethisa ngimthethisele nento engekho uzomuzwe waxolisa sekuphelileke yilobo ufuna vele ungamtshela ngisho uthi uyangilimaza manje uyangilimaza uma eqeda axolisa ngiyaxolisa mama ngiyaxolisa sephelileke ilona gama ekufanele liphile empilweni yakhe lele liyoba ukhiya impilo yakho yonke yeah Ufebe bungaphela mangakhandwa amadoda yaphela ngoba ibona abahlupha bayela khandani lento ikhande lento musukusaba ukukhanda lento Wazi uma umfana ungalibela ucingana nomuntu wepipi uthi ufuna umuntu wenduku ipipi lakhe alivuki kanti nawe ukhandwe nga-same process thothi intombi yakhe yahlangana nami wena ongazi ikhandwe nga-same process so i-process lena-ke uma sukhandwe ngayo bhuti wami kufanele kuyozehlisa kumuntu wakukhanda walibela untanda nje ucathi ne-men's clinic izokusiza ngeke ngisho abafundisi bawukuthandazela baze babe nempandla ngeke khohlwa khona uthi umngozi balento yini abukho ubungozi musuwena ibhubesi lomuntu uyakuthobela kusho ukuthi uyobulawa wena ngoba yena akaphinda kubona ekufanele enganamandla ukuthi akubeke isandla ngeke ngisho indoda ingakwatanga angeke ikubone wena inamandla ukubeya wena isandla wena kuyona uphenduka ibhubesi athi kwakukhona nomathithibala lapha iyohlezi kuthithibalele mawungaqhamukilwa nomuntu athi hey bo ivele iyeke ngoba kusho wena phakama emsebenzini kulula kakhulu uthi uthola imendlela zokuphakama ayibukhona nje lo tshani emakhaya lothi mawubulalisa vele buvuke futhi isikhathi esiningi kuvama ukubizwa ngokuthi yini ubizwa ngokuthi yini wenye lo tshani lo ungwengwe khona lo tshani lo mawubulalisa vele buvuke uthi uyabulalisa vele buvuke fana noma umuntu ekugwazile fanele ukuthathele lokhunye fanele ukuthathe lo tshani lo bababiza ngokuthi iqungu geze ngabe isilonda lo muntu uhambe eshaya abantu azaboshwe yohleze eshaya abantu azaboshwe angaze ashise nemizi yabantu ngoba yanjela umqondo simple mayikushayile nje walimala wanesika hamba ukhala lobutshani lobekuthiwa iqungu geze ngabo nje isilonda ubiyeke
uthobe nje ngabe isilonda nje uyekele lo yosha abantu azashise ngisho imoto zamaphoyisa aboshwe phelelwe impilo. Umuthi wemali umqondo awukho omunye odlula loyo wemali noma ungathi ukhuluma kangakanani kodwa umuthi wemali lo. Imvelo ayazi lutho ngemali, umuthi wemali ula. Imvelo ayazi lutho ngemali, umuthi wemali ula. Khona obuzayo uthi isikhafulo sokubuyisa umuntu wena msunwe nje umfana cha ungamalebe qoboke. Yazi ungamalebe ungathi umuntu ekushile ekukhombisa akakufuni wena usafuna umkhafula akabuye. Hayibo wena bakushaye ngalento engiyaziyo ke wena. Bakushaye ngomalandela ulandela noma sewuxoshiwe. Bakushayile mfana we bavele babhanqela indengelezi nomalandela hayibo ulandela noma songasathandi. Umalandela ubuhlungu kodwa mabezohlanganisa nenja bayibulala ikhwele isagijimisa ukuyokhwelenye beyibulale masishane mase bethatha something kuyona noma beyigunda inzipho zayo mayikathi igijima ilandelenye ukuthi ifuna ukuyikhwela we ubuhlungu wema unjalo emfana uyohamba ukhwela wonke umuntu mawukhumbula umuntu wakho ungakhwela kwasane phambi kwakho. Ayikusuke konakele la. Izangoma nenyanga nikhona ni right. Sengivalile. Into engivalisa lezi indaba ukuthi abekho abantu abathipha iscreen, abekho abantu abagift iscreen. Ngiyayeka ke. Ngiyivala nje le ndaba. Ngiyivalela lokho nje. Yiloko nje okungivalisayo nje bayithi ngiyavala. Ngivalela nje ukuthi abathephe nje iscreen be like iscreen. Befaka ama gift be appreciate ifundiso baniyazona. Ngoba lento bayikhokhele enyangeni kodwa abayitholi lento le. Lento engiyikhipha la bayibhadalela o5000 10000 kodwa bayitholi. Mina ngibaniya yona mahala. Ngithi nje abathephe nje iscreen phela. Benikezwe into yokuphila nje mahala. Simple and straightforward. Awukwazi ukuthathelwa indoda yenye intombazane. Intombazane ikuthathela indoda. Awu. Intombazane ikuthathela indoda. Awuyazi wena intombazane uthi ihlalaphi. Uma uyazi indaba pho indaba pho ungayikuyicobela uduka nezwe eminyango. Ivele ibambelele kwihandle ihambe iduke nezwe. Indoda yakhe ingaphindi ithole kanti indaba wena wasuyathithiza. Hawu. Uzubulale kwenze njani uduka nezwe ukhona?
Yabona nina niyahlupha nina. Le phone call engiyitholayo abanye bathi love call cha khona i-phone call engiyitholayo ehlekisayo. Le phone call le imayelana nani ukuthi nina niyahlupha nina. Nivale nabantu abangenze lutho izolo. Niyahlupha nina. Khona abantu abengenze lutho kodwa nibavalile izolo. Laba abanye abenze lutho. Fanele understand. Yes, bakhona abantu abonile, kodwa khona abantu abangenzanga lutho. Asikhulumeni indaba yalabantu labeni bavalisa izolo abangenze lutho. Right? Mina ngicela ukuthi mangabe niyokhala ngama-emoji nikhale kubantu abahlolayo. Kulabo abafundisayo ningavali kubo. Niyezwa mangabe inyanga nesangoma ingahloli ifundisa ningabavali labo. Kodwa uma ngabe behlola nibavale labo. So nina bese nikhala konke live ongenze lutho niyakhala hayi ningakwenzi lokho. Niyezwa. Uma ngabe abanye befundisela nje behlalele phela sengiyafonelwa manje kuthiwa hayi kuyacelwa enkosini yaka TikTok imanje. Hlisa hello. Hayi ngiyafonelwa ngiyatshelwa ukuthi hayi njengenkosi yaka TikTok manje sizocela kuwe ayi ngeke siyahlukumezeka. Labantu laba bakhala yonke indawo. Sibona ngabo sebekhala bethi ukuzodlula. Hayi ngeke. Ningakhali yonke indawo. Ngiyanicela maphuthini amahle ma hot seat amahle ningakhali yonke indawo nezwa. Ngizothiwa benikhala la King Bar. Hayi mina vele ngahamba ke ngathi TikTok ngizothiwa bese nikhala la King Bar kungenzeke lutho. Akahloli nje yena kodwa thiwa bese nikhala khona hayi kahleni. Ayenziwa leyo. Hayi. Hayi. Ningakhali kumuntu. Ningakhali kumuntu ongenze lutho. Manini-ke. Kambe bengikuphi? Hey nani yangiphazamisa. Konje bengikuphi? Hey nangidisturba mana. Konje benikuphi? Ngifuna ubamba la. Konje benikuphi? Konje bengikuphi? Thokoza mkhulu Zobezo mabengena. Thokoza mkhulu bengisacela ukubuza lana mkhulu Zobezo mabengena bazobe sebengibiza ngamagama enyanga. Thokoza cash. Bathokoze eMakhosini Zobezo badelela kabi laba. Nje ngenxa yokuchaza imithu Zobezo balalele. Sawubona futhi kunjani? Putin ngiyaphila puti. Siyaphila sivula ikhamera yeba. Ya senivulile okay. Ya puti wami mfethu yazi ngena la mfethu. Unento ebengifisa ukuncede ngapha Putin cishe ngoba mfethu ngiyangibona la usiza abantu yabo. Okay. Ya mfethu yazi ngishawa ingweci bafu. Wena nombhalele WhatsApp. Ya mina mfethu yazi yango 2015 mfethu. Sengigijima inyanga mfethu hayi kuyafana mfethu. But manje bengifisa mfethu mangathiwa mfethu cishe phela ngoba ngiyabona la mfethu follow abantu abaningi nawo. Uma kusakhona onganceda. Yapho kunjani? Yaphila bot. Yaphila sebekunike malini labantu? Yaphila bot. Sebekunike malini? Abakafa kulotho. Hayi. Wena okay wena tshela lo muntu ukuthi ucela ukumconference nami ke ngibe khona kwi-call. Angizwa? Ngicela utshele lo muntu ukuthi ucela ukumconference nami ke ngibe khona kwi-call. Alright, ngizokwenza lokho manje siyasefonela ngangakuthola ngaleso sikhathi. Ya awuyenze manje yenze manje nje sasekhona. Alright.
sure. Okay. Ubani? Okay, hayi bhuti wami ungangithinta ungithinte ngale ka WhatsApp ne. Ngizokhuluma nawe ngale ka WhatsApp yabo. Okay but ngophela bengifisa noma kuthiwa mfethu khona umuntu owudokotela mfethu bengam-attenda cishe ngiye kuyena anginankinga cishe ngaba yi-specialist engisize cause mfethu ish lento iyangihlupha mfethu isindalo yabo. Yeah. Hayi anginankinga ngicela ubongithinta mana kancane ngikhona engifuna ukumbuza la odokotela. Ngifuna ukumbuza nje manje ukhona like ama-professional doctors on my WhatsApp. Professional doctors, not just a doctors. Ngajabula Angibuze lo engimkhonza kakhulu. Wesifazana. Futhi sawubona. Yebo, kunjani? Ninjani? Ngiyaphila. Undodakazi wasimfama scrubs manje lapha. Sofuna sijove ngomjovo wamahashi ke manje. Ngiyamfaka kancane kulento. Hayi Lapho ngiyabona. ku-live wakho ngiyamuzwa ubhuti wendwici. Kulungile naye ungambiza angeza on the side. Uzoluthola usizo ne? Ayikho inkinga yebo angeza. Okay. Ubumnikeza niza number lesiya. Okay, ngizomnikezela inamba ungasabi. Okay, ngiyabonga. Okay, sure. It's okay. The doctors are watching. Whenever I bring suggestion, they just answer and bear with us. Ukhona udokotela ozokusiza bhuti ohleze bukelela abantu abaphathekile, abantu abanjani ohleze balekelela la. Yes, no, thina sibusekile bhuti kwi-host city. Sinodokotela mpela nje laba ngiyazi futhi nikho kungenela mfethu ngoba ngiyazi uvela ukuthi hayi uNkulunkulu usibusisile thina la. Sinodokotela laba abayile ngempela esikoleni, hayi laba bayi-fraud laba. eish okay wethu. So ngizokufakela inamba yakhe ne. Ngoba lo dokotela loyo umuntu wesifazane, ngicela ukuhloniphe lokho. Ungalokuthi upropose ama-relationship. Hayi ngeke bhuti wami mfethu ngifuna lo sizo lento engiphethe mfethu kahle mfethu yabona. Ya hayi leyo nto leyo ngihlezi nje ngiyiraise futhi ngisasho namanje. Wonke umuntu engimreferayo to yena noma omunye. Nginodokotela nje babantu besifazane abasebenza isibhedlela but uyena osheshe angirespondele fast. Lo munye wenza ama-surgery uyahlinza. So lezi inkinga lezi ngiyazi ukuthi lo munye uhleze eba aware ngazo abasiza abantu. So ngiyacela nje ukuthi uma ngabe nikhuluma naye nikhulume naye ne-professional level, ningaqali ezinye izinto. Ayikhulula bhuti wami zonza kanjalo mfethu. Okay. Ngiyabonga. Zofayela WhatsApp. Hayi labo ubani laba benu labo, ubani laba? Nithi ubani noma balengwe? Ayikho into enjalo esibhedlela ungaxoshwa nje. Kuthiwa wena udokotela mabalengwe esibhedlela. Ayikho into enjalo. Ungaxoshwa nje kuseni. Amakhambi sokuqhubeka sifunde ngawo angithi. Amakhambi sokuqhubeka nawo ningakhathazeki or request cancel. Ngiyacela bafowethu uma ngabe nibona ulive wesangoma noma inyanga noma umthandazo umuntu ehlola ka TikTok, nimvale lo muntu loyo. Uma nibona umuntu ehlola ka TikTok niwureporte lo live ubhenwe niwuvale. Uma ngabe abantu behleli befundisa nje noma bekhuluma befundisana ningawuvali, ningawureport. Uma nifica umuntu ethi uyaprofeta niwuvale, nikhale niwureporte niwuvale. Niyezwa? That's your job on social media. Asifune umuntu ethiwa uhlola ka social media. Umuntu idlozi lakhe limlethela ama-client ekhaya, hayi la ku social media. Ama-client idlozi alwalethe ekhaya, hayi kwi-social media. Azikho iy'ndaba zasemzini yabantu ekufanele zidry ka-social media.
akekho futhi ozoniloya, akekho futhi ozonenzani. Loko ngiyanitshela ke, akekho ozoniloya futhi akekho ozonenza. Abanamutho okuloya la bantu abanawo, phela ngabe mina ngisekho emhlabeni, nangu mina ngikhona nje, angiloywa ngani ke mina? Okay, ake sithi ke ukhona umuntu okuloyo, mina ngihlaleleni ngingaloya? Naku mina nje angiloywa, ngibani oloyayo? Ngicela lothi uyaloya ka awukhiphe umuthi aloya ngawo, nami mina phela angiloyiwe. Naku nje mina angiloyiwe. Mina bangifuni kabi, umuntu oqala kufanele ngabe ayikho into ekuthiwa amanzi amnyama, ayikho. Ayikho into ekuthiwa amanzi amnyama, ayikho. Ayikho into ekuthiwa amanzi amnyama. Ayikho into ekuthiwa amanzi amnyama. Ayikho into ekuthiwa amanzi amnyama, ayikho. Selokwazalwa futhi uyozufa ungazange uzuyibona into ekuthiwa amanzi amnyama. Mhlawumbe amanzi amnyama wena ongazenzela kanje. Ukufundisa ke namhlanje ilanguage yakhe izofana nezinto ezikhulumayo. Mhlawumbe amanzi amnyama wena mfowethu ongakhandela njengoba ngizowakhanda nje. Anjani namanzi? Anjani namanzi? Iwona phela amanzi amnyama akhona njengamanje ngiwenzile. Mana ngizokuchazela ngayo ke lento engiyiphethe. Ukuchazela ngayo ke lento engiyiphethe ke manje. Lento engiyiphethe yile. Tisipoma sithi. Lento engiyiphethe yile. Ibizwa ngecharcoal. I-activated charcoal powder le. I-activated charcoal powder. Ngifuna ukuchazela ukuthi yenzani. Uma ngabe umuntu ophuze kakhulu imedication, uthola ukuthi umchamo wakho usuyanuka, noma udle upoison wena, noma ngathiwa ubuphuze kakhulu utshwala, into nje mayelana nesystem yakho, ekseni uvuka uyikhande eglasini ufake i-teaspoon, mina ngifake nje ispoonini, ufake i-teaspoon uyithele uyikhande. Mina I do enjoy it. Uyithele uyifake, ufaka amanzi, nama-ulcer futhi can help kuma-ulcer futhi. Angazi noma nalomfo othi uhlushwa intwabe like ingici, uthe uhlushwa intwabe or ingici, esaya nakodokotela, but ukuyenza nje kuseni mayevuka etragini athele amanzi, athele emanzini akhe, mhlambe lawa aphuza athele emanzini akhe iglass, aphuze kuseni before adle, aphuze amanzi amanye before, ngoba okunye futhi ko truck drive uphinde kukhanda intwabe, amanzi bawa overdose because basuke bebalekela ukuthi baphathwa ama-kidney. So lento iyakhona ukuthi clean, ngoba kuyenza kwesisikhathi uma sudle ama-painkillers isikhathi eside, uwathole esekukhandela ama-kidneys, uthothi usuba nama-back pain, ne-sharp back pain,
kanti leyo nto leyo sekuhama results ukuthi usudle kakhulu ama painkillers. Bakhona abantu abagcina sebekhala bethi yo ibhlungu iback ngathi ngiyashona, kanti usewadle kakhulu ama painkillers aseze akhanda lento efana nama back pain, kanti usuke so affecteka ama kidneys akho. Phela mawuphethwe ikidney akukho buhlungu la kuwona, kuba buhlungu la ngemuva. Ngazi noma ne understand, senginifaka nje esikoleni, nginifaka nje esikoleni. Lento iyadayiswa eClicks, iyadayiswa eDischem, iyadayiswa eClicks, iyadayiswa eDischem. Le iyadayiswa eClicks, iyadayiswa eDischem, kodwa awuyiphuzi mangabe usudlile, uyiphuza on an empty stomach. Awuyiphuzi uma ngabe usudlile, uyiphuza on an empty stomach. Awuyiphuzi mangabe udlile, uyiphuza on an empty stomach, not mangabe udlile. Uyiphuza on an empty stomach, not uma ngabe usudlile. Nansi veza phela, hey iveze phela nansi. Ungayiphuza nje daily mawuthanda, it has nothing to do with the system noma affect noma cha. Ungayiphuza nje daily until uzuyibona right. It has nothing to say hayi maye say overdose. Ayinayo leyo nto leyo. With just water nje kukwena, noma ufaka warm noma ufaka cold, but mina I prefer cold water nje. It's okay. Umuntu angithi uneyinyawo ne, angithi umuntu uneyinyawo like unyawo, ngithi yalibo unyawo lolu, yes unyawo, ayithi unyawo lolu mawulibheka lunama veins lolu unyawo lolu, and konke ngifuna ukutshela wona powerful, ayithi yalibona unyawo ukuthi lunama veins ne. Okay, kunento efanele kuchazele yona ke manje. Unyawo lakhe alilingane nento yakho yokuchama. Yes, alusho khulu. So so okay, right. I-high blood beside amaphilisi kukhona ama-herbs okufanele ujwayeze wona uma ngabe uzofuna ukwehlisa i-high blood emzimbeni. Okay, ngizokutshela yona. It's just that isifo esibucayi lesi, ushukela ubucayi. Ushukela awufuna ukuthi noma kuthiwa uyawutreata ube ungawutaste because ubucayi ushukela. Ushukela isifo esibucayi, fanelanga wehle kakhulu, afanelanga unyuke kakhulu. So ngaso sonke isikhathi umuntu mawuzoqala ukumdiagnose ngento kashukela, fanele at least ateste kudokotela, umdiagnose aphinda teste, angateste epharmacy, angatesta ngomshini wokutesta awu-10, but alibele testile checker tester, because fanele uzofike kwi-level ethile mase niyayeka leyo treatment leyo, because leyo herb leyo waqhubeka wayidla lo isilapho uzokwehla kakhulu, yabo. So ushukela nje ufuna ube careful. That's why kunezinye izinto ongafanelanga uyi-advise abantu online, because uma ngaba advise abantu ungakuboshelwa lokho.
njengawo ushukela ne-HIV ne-cancer. Izifo lezo kufanele uyirespect, ungabi too much, ungakabi certified ukuthi ukwenze lokho. Fanele ube certified. Ezinye zezifo ziyadinga ukuthi ube certified, ucertify ukuthi okay, this guy is given a permit ukuthi akwenze lokho. Ubungozi bakhona buthwalwe iphathimandla. You understand le nto eyishoyo? Ngoba ezinye izinto ziyingozi, uma uyithini ngaba ingozi. Uma ngabe umuntu evuvukela iy'nyawo, the best medication ever ukugcoba u-castor oil. Uma ngabe uney'nyawo nje evuvukele nezibuhlungu, best medicine ever ukugcoba i-castor oil. Before uzuthatha imishanguzo, amaphilisi nani nani, ukugcoba i-castor oil. Ama-piles alashwa izinto ezu-2, if not 2 then adinga ukuyohlinzwa, or mhlambe ezu-3, mina ongayazi esithathu angazi. Kodwa uma ngabe uhlushwa ama-piles, faneke uthathe, uma ngabe uhlushwa ama-piles, faneke uthathe, uyawubona umango. Do you see umango? Mango. Do you see umango? Umango uyawusika lapha phakathi, ukhiphe indumbuluzi kamengo lapha ngaphakathi. Kulento eqinile uyivule leyo nto, ukhiphe iseed kamengo ngaphakathi, bese uyayomisa, uyigaye, ebese uyayishwathika, ayasha ama-piles aphela. But enye into futhi ekusizayo ilento ebizwa ngokuthi ama-anasol. Ama-anasol, they are very powerful kuma-piles. Afike adonse yonke i-swelling bese aye kuvuvukala. Mawufaka nje ama-anasol ngaphakathi adonsa yonke i-swelling, uphele konke uvuvukala ebese yaphela. Mangabe kuwukuthi uhlulekile kwalapho kwazawafika egcineni, okungcono kuyawahlinza, but kwahlinza kuthatha isikhathi ukuthi uphole. But oku-right nje ukuthola lokho ama-anasol, noma uthole ilokhu nje i-seed kamango. Yabhuti, kunjani? Yaphila khona mntakwethu, kunjani kuwe? Yaphila. Yandiva? Siyakuzwa bhuti. Ngifuna ukubulisa nje into yakuthi ngigqwele kudala. Yabona nje uba ubukufitshane ngongenzisithi ka uzolanda inkabi egusha apha eMthatha ndikuphe nje ukuyiqhela uyifake efrijini. Qake hayi ngifuna ukubulisa nje mhlobo yamakhondo, otherwise umsebenzi wakho mhle. Letha phela igusha yami, kanti inevimbuthi igusha yami ngezi. Keep it up. Siyawuthanda umsebenzi wakho mfana ke. Kaloku ungilo usoloko ukhangelwa mos, funeke undikubambe ecaleni uzozithathela inkabi egusha apha eMthatha, uyabo? Apha eMthatha thina sinanto sikukhangela ngayo thina Hayi, umthatha useduze kabi. Thatha leyo gusha leyo ulayishe emotweni ize la eThekwini, yini manje? Hayi ndizakuphathela mhlobo wami, ukuyifaka efrijini utye. Hey, ke ngifaka efrijini ithi igusha. Yebo, khululeka wena, ndizakuphathela. Okay bhuti. Ukutya igusha man, ndiyanazi eThekwini nityana nembuzi, ayityiwe imbuzi man, tya igusha. Enkosi ke mntakwethu. Khona lo libe lebuza i-eczema. Uyazi ukuthi nina nifuna ukujwayela ukuphuza lama-drops lawa e-chlorophyll. Ama-drops e-chlorophyll a-powerful kabi kwi-skin. I-chlorophyll nje yodwa i-powerful kabi kwi-skin. Mese kuzoba isamusa, khona lo abakubiza ngokuthi isamusa.
ku-powerful nakho kwe-skin nasemzimbeni nje kwe-system yomzimba. After kona nekhona uyabona ama-ulcer isikhathi esiningi ashawa i-moringa powder ama-ulcer. Uma ngabe uke wandlula kwi-moringa powder then awuzama ukuthola nalo mhlambe kuyozama ukuflasha kuqala sibone ukuthi what's going on, but ama-ulcer moringa powder nalo angakusiza kodwa ngoba uyaflasha everything le esuke ingekho right inside. Ekuzima khona umuntu engimaziyo odayisa ama-product ayo and lowo muntu loyo recommended person right. I recommend lo muntu right uno-cream wakhona nje u-cream straight wakhona, so I recommend for abantu abahlushwa i-eczema ukuthi baxhumane naye bawathole lawo ma-product. Bakhona engibazi yadi bahlupha but ayisabahluphi, kuwukuthi ngeke ulibele ushutha abantu ukuthi before and after, before and after. Angihambe-ke manje.